ngicela Inkosi ihlale olimini lami ngikhulume okufanele ngingumntwana omncane. Siyabonga baba usipha leli thuba, siyazi ukuthi kuthiwa sesi-over age, kodwa uma uyinkosazana kuthiwa uhlala uyingane. Ngicela Nyazi wezulu uhlale olimini lami ngikhulume okufanele ngikhulume, ngiyibongele baba. Thina Nkosi yamakhosi sesisezingeni la esingesenabo abazali bethu, umzali wethu uNyazi wezulu. Into engiyithanda ngalo mzali wethu uNyazi wezulu, akakhethi balala muntu. Amen. Akasho ukuthi wena uyinkosazana wakho umuzwa kini, umuzwa kuthiwa indoda. Kodwa ukuthi uma ufika kuyena ucela uthi baba ngicela ukuthi ngenze ukuthi ekhaya. Ngiyabonga Nyazi wezulu. Sengathi baba ungakhumbula abazali bami la bekhona. Ubakhumbule Nyazi wezulu ngoba ngiyabona umama wayeyabophe usasele 3 months kushawudulayo. Wayeqalelela ayinafake ekhantini lakhe lesele uDulayi. Namhlanje ngiyazi ukuthi ukhona la phakathi kwabakhokheli. Ngicela Shembe ubakhumbule nobaba nokhokho bami la bekhona. Ubangenise emzini wengceba sekuhleli. Sithi masicela Shembe kuwe khona usuku baba la inhliziyo yami yayibuhlungu. Ngithi Shembe abazali bami baze bahamba umuzi wakithi ungakheki uma kuthiwa kuzokwakhiwa kushona umuntu. Njalo uma kuthiwa kuzokwakhiwa kushona umuntu. U-Antaza lokhuluma. Amen. Kodwa kwathi ngelinye ilanga baba sebehambe bonke abazali sekusele mina nomfowethu ekhaya. Ngafika baba kuwe ngacela ngathi baba njengoba ngihleli la ehleni uthi makunomoya inhliziyo yami ibebuhlungu ekhaya ngoba ngazi noma izinto zizophethuka yini. Kodwa Shembe ungiphalile ngiyakha baba ekhaya.
Unendlu babengiqale ngo-October. Sengiqedile baba ngizoqala esibili ngilwa nodaka baba ngishaya phansi. Ngifisa ukuthi abazali bami la bekhona bazi ukuthi bazama. Ngiyacela baba namanje ukhumbule ingane zakwethu abafowethu bashona ngisele noyedwa. Ngiyacela naye umfowethu umkhumbule Shembe. Umkhulise akhule. Bese ukhumbula ingane zabafowethu Shembe. Ziphuza utshwala. Lo mntwana Shembe kubuhlungu ngoba bafika kabuhlungu, bafika nomuntu wesifazane ekhaya ethuzogana kwakuhlukanisa unyaka. Uma asibathi nicala ekhaya kwakuthi kubeza kubezwa kanjani. Kodwa wafika amahlukanisa unyaka kuthiwa wayiphelele ingane ikwazi ayikhayitheka zonke. Namhlanje baba ziyaphuza lezi ezakutholayo. Ngicela Shembe awufuna lutho Shembe. Ngicela Nkosi yamakhosi ukuthi uyiyekise ukuze ayibone naye ukuthi uShembe mkhulu ngaphezulu kwakhe akalungi. Umugane emzini womuntu usuke wakhe umuza uvule ukuchitha. Umugane emzini womuntu usuke uthanda iy'ntandane zakhona ufike uyichithe iy'ntandane zakhona. Sikhumbule Shembe ngoba kufikha abantwana basahamba bemzini yabantu. Esingazi ukuthi bazofika benjani emzini yabantu. Unzima umuntu ethi befika emzini womuntu ofika azi indoda kuphela eze ngayo angabazi bonke abantu egcekeni. Sengathi omama bangafundisa bafundise leli side elingakini ukuthi uma emzini womuntu ukuthandwa emzini ukupheka ukwenza kahle uwashe uayine ungaphethi balala muntu mawugeza ingane ugeze zonke ingane ungakhethe yakho ngoba uma ukhethe yakho lezi izintandane ezophuthuba Shembe ngicela ungikhulise ngoba loyamuzi baba ngibona iseliphezu kwamahlombe ami. Ngiyacela ngiyazezulu ukuthi uma ngakhile baba noma mhla ngihambe emhlabeni kodwa ngishiye behlele endlini. Sengikhetha amakhosazana ngeke ngingayalile lokho kukubonga Shembe izinto eziningi kakhulu izinto babangezele zona nangenzisa zona ngoba kwalento engiyaphile ngathenga imali encane azakhala umakhadi antebona imali engikubize yona cha ayifanele angazi ukuthi ngikubize kanjani imali engaka. Ngicela ungithwale Shembe ungithwale ngezizwe kanye nemindeni yami ngoba abazali bami mina bayafika kimi ngithe ngiqeda ukwakha lento engiyaphile wafika uma wachawula kimi wathi mntana wathi ngiyabonga. Kuyijabulisela ngoba kukhomba ukuthi baseduze noNkulunkulu. Amen. Makhosazana lokho ngizokhuluma ngoba ucingo lami mina ngicela umhlaba wonke ngingagcina sengi-anti ingcingo ngingasayenzi imisebenzi efanele ngiyenze. Inkosazana kuleli sonto ayikhefi ingakabusiswa eparadise. Ukubusiswa yilokunye esikubiza ngomshado o-anti abadala babethi ubusiswa umshado lolubiza ngomshado. Ayikhefi ingakabusiswa eparadise ikhefa isibusisiwe ngoba umuntu ufaka inhloko ngokuphinde ubone umdidi. Futhi kulowo mkhetho bathi besuka amakhosana afuna ukulala ekhweni. Konke likhona nilawe eNazarethe. Ufuna kanjani ukulala ekhweni ngoba phela uzokhetha uhambe nabakini. Bantakwethu asiyeke ungayigcini imithetho kaShembe. Asenze kahle phambi koNyazi ezulu ukuze uNyazi ezulu nalo lusikhumbule. Amakhosazana amahle njengoba siphuma emakhaya size eJulayi siphethe iy'bane zethu ziyakhala. Uma wena usufika la kuJulayi usuphansi phezulu ungasazazi ukuthi unamba bani futhi ebusuku ngo-8 uhamba unemva kwamadokodo kwenze njani. Noma wena ngakini vese awusonti uthema uthi ngiyathanda kuJulayi wayesethi umama
Nkosi yami uney'bani uthanda ukuyajulayi uShembe uzawukhumbula ukukhumbula ngephara ngoba phela sonta ngakini kuqala ukuze ubonakala uyasonta ukuthi uyenze ekuseni uzosonta bekungcono uhlale ekhaya kunokuthi uzodinga lesiziba saJehova wangisenza okungalungile la esontweni ithini imndeni yakini lelo thini lomhlaba ngoba uzodingela yona makhosazana asenzeni kahle phambi kweNyazi lezulu ngoba ayikho enye ngaphandle kweNkosi Amen. futhi engiwaziyo ngeke bantakwethu uzoqoma lethu ungakazi uqome ngakini cha bese nina ngakini ngisikomane uzodalisela la uzothatha isitembu sokuthi wena ngakini vese uyawazi amadoda usuzodlula-ke la ngoba phela wenza endaweni engafanele makhosazana ake niphathe kahle musana ukuyinyanya intombazane eyinyanyayo evuka ekuseni ihambe ibe phansi phezulu ngingehla kashumi ngibheke ezansi makwenze njani Jehova ongcwele ngoba ngivuka ekuseni ngigeze ngibe muhle edokotweni lami ngihlale phansi ngenze imisebenzi yezandla ngifundiswe ubani ukuthi intombi mayifika lesontweni ibe phansi phezulu imoto kaMandanda wena ufuna ukuba yigrandi labafana umfana wakazi abe nentombi aqale ngakuba nentombi wathi umshumayeli abafana benza umsebenzi wabo nina abalekani siyanifundisa ukuthi abafana bayabalekelwa nina nibaleki kodwa icala likunina abazali mhla ingane yakho ikhula wayikhambuza yini wayithombisa ukuze izalukwazi zakube ziyibheke phela lengane ayikazi ikhambuza ayikaze lengane yenze ukuthi ikhule ingane izibe ifike ezingeni lokuthi ngabe yenzelwa lokukhulu kwenkomo umemulo awuyimulisi ingane yakho siyabonga Nyazi ezulu ngoba ingane ngendlela ezihalela ngakhona iphandla kuyasho ukuthi nasemakhaya ifakwe iphandla uma isifikile ingane lani sifuna isiphandla ngaphezulu kwenyama ngoba nasekhaya awukwazi uyikhambuza ingane uthi lokade iziphi izakwazi zakabanza kaShembe uzongena uSeptember ubaba uzosihlabela imbuzi ziphe zakho khona ubaba wayejela ukuthi mangabe ubaba edlala ibhola nentombi afika amise ukudla kwakhe lapha ngaphakathi amise imbuzi zakhe naye athi ngenzela intombi zasezweni lakithi namhlanje iqala loNyazi ngathi lento elaphiza lathile ufuna ukuba basihlabele inkomo asihlabele imbuzi banakile abazali ingakho-ke ingane zenizokhupha abafana ngoba wena ingane yakho awuyigcinela umthetho kuleli ibandla lesizulu ike yawenza inkosi yenzela iy'ntombi zayo ey'ntathu bakwethu ake ngilitshontshe lokhu yayidonsa iy'ntombi zayo ey'ntathu iyikhiphe endlini ufundisa thina njalo wena ingane yakho izobanga inyama la nawe qobo lakho awuhlabi kwasekhaya kuyahlatshwa ngiyibambile sengigodukile ngahamba ngayotshela abazali bami sesiyahamba mantakama sesisele ngafike ngenza izosongosa u-25 ukhona wadela ngoba ayikho into ebaluleke njengedlozi kanti senasindiswa eManazaretha sabukela uShembe shikashikeka yedwa ney'ngane zethu nami ezami ngoba nami sengimdala washikashikeka yedwa sathula thina sathi du sithi uShembe uyazi azalithwala icala uNkulunkulu wethu uyazi khona amazwi baba amthanda kangakanani angakazi ambone azi uShembe womoya udwebile uShembe wayeMozambique wayobona abantu abamgcinani uShembe kodwa thina simphethe mdakada uShembe Nyazi ezulu uzisikhumbule thina sizintandane sengathi mangabe kukhona into ecikekayo yabantaka icikeka leli igcekela kaShembe iphuma ihambe okunokuthi yona uNkulunkulu azadinwe ngawe uzokubuka kanjani uJehova mathe edinwe ngawe ngoba noma ungathula wena
ungayigcini imithetho kodwa uShembe uyabona ukuthi wena ukhuluma kabi ngani. uShembe unehlelide unehlelingapheleli namadlebe amade noma ungathula umkhulume kabi ngale kodwa kuyabuya konke kunjengentambo kakotini eqhuma kuShembe iza kuthina abantu nje basila sonke. Anobona ngoba ubhize nemoto uthi mawuthi Shembe mangabe kwenzakaleni kwena mawuthi Shembe uyabuza masawona akakuzwa yini ngoba usuyona usungikhuluma kabi asakuzwa. Webantakwethu khona isikhathi la kuthiwa kuba khona into enkulu eyoliwa izintombi asibe izintombi zangempela ungabi intombi ngoba umbozi nansuka. Cha umthetho awuqini emathempelini. Uyabona mangabe kuthambe ethempelini ingakho kuzofika ingane ikhupha abafana la ekhaya ngoba vese ethempelini akuqinile. Ethempelini akangahlali phansi umkhokheli ingane zingakangeni abuke ukuthi igqoke ibhayi igqoke uhaka abuke ukuthi ekhanda kanjani izipho injani ebese ziyangena ingane. Uma ingane ithempeli kade lagcina ukuhlolwa ingangeni ingane kade yahamba ingahlolwa ibe siyabuyiza ongena izingane ezinye ekade ihlolwa ngesoto elidlule. Ayifikisele ngaphandle ilinde ukuthi ozefika umama ayibheke bese iyangena kanye ney'ntombi ezinye. Akushiyo lokho ukuthi ayiyona intombi kodwa umthetho awuqile emathempelini. Amen. Sesikhathele mina-ke ngolwami ucingo ngidlula umhlaba wonke ngiyangifonela nibuza lokhu ake nilaleleni kahleke manje. Ake nigezeni baba uma kwenzekile ingane yakho yaphuka mgeze kufuneka imbuzi. Njengomuntu olobola imbuzi 3 ayisekho imbuzi ethempelini zonke ziza enkosini la ikhona. Ngoba uma imbuzi zingase ziye emakhaya senigcina senenza imicimbi. Awu Jehova asikhumbule iNyazi yezulu usikhumbule ngoba singabantwana abancane asikwazi ukuhlukanisa okuhle nokubi kodwa yamakhosazàne nani uphatheni kahle ningadlali ngengane. Ungagcini wena uyabona lesikhathi wenza ingane into ethelele uyisukele ebutitini bayo wena uhleli kahle ngalapha makuthiwa ayigidini inkosana izogida. Umthetho uthini kanti emakhosazàneni? Umuntu ugida noma yena nomntwana. Umuntu yena ubamba umbhobho noma enabantwana ngabazi bangaki. Umuntu yena ubamba umbhobho wedwa waphula ivajini ekugcineni kosuku yena uyemgidini. Khona legama elithandayo elinithethelelayo. Umthetho bakuthi ukhona ngiyakhothi ngoba bukhona umthetho esikhola ukhona siyalo ney'ngane ngala kodwa khona abayiyekayo. Niyekelani umthetho wena uzoshela la semfuleni mawufuna ukushela buyela ngakini emfuleni. Akuyona ongena nibalekani bafana ngoba niyabona izanikhupha bazenzela igcino zabo abaleka abafana manje. Angithi lamakhosazàne abazali baba babenzeli lutho ingane ikade uNyazi ezulu zishatelwa uNyazi ezulu. Hayi makhosazàne amahle asiyithandeni singayinyama. Sengiphetha Nkosi yamakhosi ngibonga umsebenzi osiphe wona nomama ebebesilethela bona umaya siphekela abantu laba abantu bempula phezansi abahamba nempula nabamukela imizi yabo. Kodwa Shembe khona bebekuletha kumama abanye bebengabaza mhlawumbe beyitshela ukuthi bonza thina kanti cha Shembe yasonza. Hayi wasonza baba. Kodwa abanye bebekuletha Shembe uzobapha isibusiso ngoba bakulethile baba baphekela abantu bajabula abantu bathi namhlanje sidla inyama kaShembe. Ngikhumbula sihambisa ingubo zokulala bathi abantu besazi ukuthi uNyazi ezulu ngeke lusibukele phansi. Besho abakhona. Siyabonga baba. Inkosi kusisene ezweni. Amen.
Ngiyakhetha uNyazi lezulu lasebuhleni bese kese thina inkwesi Ukuba ndizokuzibongela lo othethayo lipondo umasimama umphathi wasemapondweni suka emapondweni kwelenkondo ndizobonga ukuba ndakhe ndafa ngamehlo babengaze abantu bandana lufika ngelithi noba uNkulunkulu ndiyafina ndithi msineni mhlaba ndiyabonga ngoba ndazi ukuthi ubonga ngani anane nkomo yakho Nkosi enkulu 1999 ndaxhonyela amehlo bathi mabebuza abazalwane abakhona bathi mangaba uhamba wabuya sofa ngamehlo kungoba kutheni zange phendule bandihambisa izibhedlele ndathi ndobhabha eMthatha bathi xa bangiphethe odokotela eMthatha bathi azange sisibone isifo esinje amehlo Nkosi amakhosi ayephumela ngaphandle bethi akanganga ngisho nawe nkomo asazi noma sizothi nawe moto ngelo xesha ngiyathuthuzela basabe ngisho ukungigeza amehlo uNkulunkulu ngihlabele nenhliziyo ngithi Nkosi yethu singathi ndiva Nkosi amakhosi iy'mfundo imemeze ngithi kanti uphila uNkulunkulu Thingo Nkosi kodwa uNkulunkulu andiva likhonapho esibhedlela ngathi xa ndizophuma athi amanesi amehlo akho siyajabula xa ngaba uphilile ngoba thina basizophelela umsebenzi kwakufika odokotela ndingabazi bethi nabo odokotela abaningi kuwe bafika 20 kodwa ukufa kwakho abakuboni abakwazi bathe zange bakubona abaphethe abezilwande bende ngibone ngesibe eziphothozela ubona athe ngomaNazaretha athuka lithi malithi lihlo iyanyibile kanti bathunga babuye badonga ubusobo buncane vele bungekho lithi malithi ngisule inyembe zeziphuma emehlweni ngiyithunike ngisho kakhulu bathi sekutheni nakhulu yemaNazaretha ukhulu ngingamathanda yazi amathanda ngingazazi ukuthi ngigula yini kodwa kwathi masakungcono ngithwala ngingahlala nabamakhola aseMthatha uvangela ungozi ngazi mazi ngibhekwe nguye kunye namakhola ayithi mayidala endlini babuze ukuthi ungumuntu onjani abantu abakubheka kangaka seqala umuntu onakekela kangaka kwathi ukuthi emapondweni akhala amapondweni umvangele ngozi kuthiwa akasekho umphathi wathi wangithatha ngiyakhumbula kwanguSeptemba ngomaNazaretha kwakuthi wakudlula imoto ikhale sibhedlela ngathi isendlini
Umsindo ningawufuni ngokumsinda nekakuthanda. Lokusho enhloko ndingazi bakwenzekeni bathi bebefika bendithi bandisa esabatheni basasile ebusuku ngolwesihlanu uSeptember ngathi ndikhiphe ngoba enhloko ngathi ngize ngivakale mangaze wafika ukhaphela osasana amagama esasana wathi ngicela ngokubika ukufa kwakho ubaba ngaya abanye wathi ubaba angibongele ukufana sokuqhubeka asasabhala ngomabonde ethi azobhekana wathi emva nengezi ningamkhiphi izwe ngoba khona into eniyibona inhle bathi sicela wakhiphi bathala bonke endlini ayebezikuthi yonke leyo ngaphansi kathi iphumile manje uliwa ukuthi makaqhube manje kodwa wathi baba khipha izibuko wakhipha isisabane angiboni phela ngoba egcinekile yana ngoba ngesikhalo sabantu ngazi bakuthi khona umntana enendama naye enkosazana wasemthatha isikhathi ngasezisi wathi asafika endlini wathi anti ngowathi ubaba ubulawe ukuthi yini angizisho mnyatshoba ndabathe ngichaza isikhathi wathi anti awufanele khangasho ukuthi utheni wabona wathi mntana ngoba ngishisa bakushilo ngoba ngikhola ngedwa ngiyakuyeka uNazaretha ngambona uNkulunkulu ngoba wena nalithi ngimangidisa sishaya likhipha inkomo yakho ngikhanya ngoba angazi bangithi ngoba yangazi ukuthi angena ngedwa ngiyana nabazalisi bekhini wathi sokuza wathi ubaba inyanga wethu la ekhaya akukho lusizo akukho nkejama ngempela ngayibona wathi kukhona abafowenu ukhona mama ukhona mkhulu khona ogogo ngempela kunjalo manje akusutheko awuhlaba futhi ngoba yinkonzo yabantu abalusiza abahluphekile mawuhlamba uNazaretha wakhaqini waze esontweni wabuya ngahlamba ihlamba ibhayilakho akekho umuntu ezokubuza ukuba ungokuba ngoku ugqoke into enekutheni ngoba yinkonzo yabantu abahluphekile ngasho njalo ngoba phela asisona thina abantu abahambana nesikhathi uNazaretha ngizocela ukhandiyala kancane ngiyacela uNkulunkulu mangikwazi ukuthi ngoba nabaningi banqana lo muntu othethayo nami lenkosi yami kade ngishesaba kodwa uNkulunkulu ngicela ukuthi bangiphilile ungiphile uNkulunkulu ngiyabonga ngiyazi makhosazana ngoba ngizokulo mbhobho nje ngigcwele weliphophele ngikhithole ngize negugu elikhulu ngoba ngiphile enkanda suphela ukuthi thina sibo esiyakhuzana nani ngoba ninebhongo lenkanda engalaza inkanda isho ukuthi eminabhongo baniphililala imilonda iphinde enkanda enizobuye nidale zimbi nonzinto evele ililise mna ngekuba siyazi ukuthi nalingangena namhlanje kangeni kodwa nina niyasingcolisa ngongena nolathingo ezindlini khumbula ngingakabi right emahlweni ndiyame ndolanda endlini kuthe antinaba bagcwele amadokodo nangenhleni wethuli ngoba phela ngokubazosingcolisa akukho uba mina ndizothini nangomakhosazana ndiyanicela ngokamanthetha ulimi lweni ngithi ndiyanicela angithi uba ndiyanicela nitheni isihloniphe mhlonipho ngoba niyatshaya izingoma nina nize nezingoma phaya emakhayeni enu ngoba nifika emakhaya nihambe namakhosazana angakhona akukho ngoba kuyikhona ndikhe ndeva kwenye indawo khona namekhona okay senilahleke kakhulu senisho izingoma ezinye zozithi nisemhlonipho nabona andibehleli phandle ngahlupheka ngoba abazi uba bazongithini abazi futhi uba bazongenza mthatha ubaba nomyenkanda ngiyacela makhosana ngiyacela aniyekushipha amakhosazana ngoba ezele enkanda akashupha aniyazi ento nishiphayo bayintoni musana ukushupha kukuntoni enungitshena yena ndaba yathi umuntu angiwutholi umsebenzi angazi bakwenze njani amakhosazana
yamakhosazàne evele enkanda wayashuphela wayithatha sinyama sizowela kubani ebasendleni enkulu thina siyaziyo uNkulunkulu washo apha eShepherdsburg athi amakhosazana azophuma enkanda okwakaqalwa umhlangano amakhosazana engakaphumi ukuya enkanda ngoba ngawona avula umhlangano wena ngwashuphela webo mama wesisonke ethelelo ngoba nithi ingane zenu niyaqalwa nengane ezinamakhosazana nithe nibuye ngoba nithi bagqokile amabhaya afanayo nwashuthelani yini kwenzeni nasingcolisa nizokwazi ukusigeza na thina besiphethe be-antisosaba ebeyabuye be-antisabane athathe ngenze emaqondeni ngebe emaqondeni wangekho nkosazana wasinika yena ubabamkhulu ilanga lamalanga wathi makahambe emaqondeni ayoba umphatheli wayefika athi izanhloniphe njengoba ngoku nihamba sisaphula inkinga yabona ngosenamdosisi athi ngilephule wedwa wabambisana nenye intombazana ngoba kukuntombi bakho benginamhlanje isandla sane ukusihlupha sane ukusihlupha ukuhlukumeza ngobuntombi bethu abufuthi adudileyo ngoba phela nithi sidudile sazi uba sisigubhise yini na o-anti basihlukumeza yini kanihlukumeza thina ngoba nithetha kaShembe anisafuni siyishaye sithi uma ngabe siphuza umntwana umama bhukule akanamntwana bethayo ingane yami ndalibethe uyisaphi phakathi kwethu ingane yakho ngiyalankosi amakhosi ngiyaziceba yabona ephuma ngidadewethula hayi kubenifayifo angazi ngiyayiphatha induku ngoba ndayifundisa nengibafunde bengazi induku njengokuthi izintombi zizosebenza ayikwazi ukuziyetha amankani engahlolanga lutho ayingeni futhi ethembeni yayo zonto kodwa zifike isabatha ezayo ngicela umthetho uba funa omama abazayihlola ingane engeni ngisho ngingekho bayazi kahle ukuthi sokangiphatha kufanele-ke ngebele sishumphesethi masisemphaneni emathembeleni ingane oko ngenziphala khona yakeki uzothi akusasa okungama zohlala phaa entabeni uyafaka uzala ngigcwele ekhaya ezane asiyangohlobo kusasa kuthemazame zentanda zizaqala ezizohamba zentanda zihlale ephisi enganzelekini ngoba kutokuhlala othandayo yindlela ungenele mphakathi othandayo kuhlala othandayo kwasazana njani ngiyandiyekisa yingane nabakhokheli yakwazi umhlobo ekhonhliziyo yami ubentombi bami ngiyakhala ngabo yini sasikheli ushidadethu ngizonalo uzazi lenyani ngitholephi ngalefana ngihamba nosambela ngithi abasethe mhlawumbe engane khaya layithe amsebenzi ifoni ayihambi nayo kodwa ninodala ngayo banithi babafoni nisithaliseke thina iqala thina laphathi kuthathe ngikhulu kodwa nivela amabenu ekufanele sikwethana umuntu amyale umntwana ngisho emathempeleni phangisiwa khona njengoba namhlanje inganjani ukade zadini umyentana niyisize kwangani ndoyiboshele mina niyale ngisho incane ukuthi yaphi ngiyaqelisa nkosi amakhosi ngikhuluma kakhulu ngiyazibongela ngibonga nabakwasinama ngibonga nabantweni bajankosi uze bakhumbule edodeni shesezi ngabonga nkosi anibhele banimele nkosi ngezithazana uNkulunkulu enginceda ngiyabonga nkosi ubusise mina Amen.
sesibili. Sekukaningi uShembe senzele izinto ezinhle. Siphila kodwa ngomunye unyaka ka-2005 kwambelwa inkukhu kaDlamini. Kwathi ekuseni nje kucekwayo mese sekuyahaya mese ngahamba ngohalayo mengifika kunenkukhu embeliwe kufakiwe ney'nalithi kuningi nje kufakiwe kuyona. Ngafika mina kuyivele ngomkhono owodwa lenkukhu ngifike ngahamba ngitshela uma ukuthi kunenkukhu elapha athi angibuye nayo. Mende itakula iqinile indlela ephansi. Ngayitakula ngamandla yazagcina isiphuma. Mengifika nayo ikhomba ukuthi ikhishiwe yonke into engaphakathi kuyona. Base bayifaka inalithi babeyifakile. Isandla engangiphethe ngaso sababuhlungu. Kahle nje uhlangothi lonke lwangara lababuhlungu. Ongangokuba ngaze ngaba nomlenze kabuhlungu isikhathi eside. Bayithatha-ke le nkukhu bahamba boyibasela ngaphandle bayithela nangoperasini bayishisa. Yathi misha inkukhu yayikhuma kakhulu. Ikhume ngazuthi nje kuyisakhethe inyante ikhume khona. Yakhomba ukuthi le nkukhu yayizoletha ukufa ngoba yangigulisa kakhulu. Kodwa kanti uma wayekhulela ingane yakwethu intombazane ezozalwa ngo-2006 ngoJanuwari wakhona 26. Yathi mibeletha ingane yakwethu intombazane yagula kakhulu iphathwa amahlaba. Kwaze kwaba iminyaka emibili igula. Ingasenzi ukuthi uma eseseyizise nesibhedlela iminyaka emibili eyigadile ukuthi zibe njani. Uthi uma wathi elele ebusuku waphupha uthunga yamakhosazàne luze ngathi luza nesi. Ngathi lusolwandle liyaqhamuka ifu lungathathu. Uthi lizifu uthi mase sekumele limboze bese yaphaphama. Mephaphama ingane ayisahefuzeli ayisenawo amahlaba. Athi methi ubiza udokotela namhlanje bazophuma ntambama. Wathi mefika ekhaya wafika abika ukuthi uphupheni kanjani. Kwathi ngakabona kathi hle ubaba wengakagqoka umNazaretha. Kodwa thina sasesiya-ke sebatheni base besithengile thina siyingane ngoba sasibabika uzothi intombazane leyesithathu. Mese wathi ubaba kuqala angeke ezogqokeni umNazaretha ngoba ayikho into asayazi ngoShembe akangayikhuluma yazi. uNyazi lezulu ngangaliso lamphilisa ingane esekhaya iyaphila nayo njengamanje ifundisa ekutheni uShembe asigcinele iy'ngane zakwethu ziphile zonke lathi siphile. Nami Nkosini yamaNazaretha ngicela ukuphila ongilaphi uShembe ukufa okungiphethe kuphele ngaphezulu. Nkosi Baba Baba ngicabanga ngithanda ukuthi ugcinile inyama Nkosi ngenomphefumulo kodwa bashayeli ukuthi abasebenza namhlanje Nkosi ngenomphefumulo. Abanye inkosi esabathi bebefisa
Ibafihle lolu suku. Kepha nezizwe ukubafica kwalo. Ibafihle inyama isihlukene nomphefumulo. Siyabongela ngokuzibona. Lokhu uqile unqobile kaZonke Msilo. Ngaphansi kwamfundisi Ndlovu, umphumela emthethweni sempela. Ngaphansi kwamkhokheli uMamthetho nomshumeli uThonje. Manazaretha Baba ngiyakuzela uNkulunkulu. Baba seluthi ukhumbule ungiqoqozayo ngilindele. Baba ekhaya ngonyaka 2019 uya kagula ingane asekhaya umagcino kamama uphila sanga yazonke. Wagula nyazi wagula. Wagula ngelanga wakumele kuvulwe ikole. Wavuka ekuseni njengengane zonke naye kuye esikoleni. Uvuka kwakhe wavuka wakutshela uma ukuthi umlenze wakhe ubuhlungu uyaqaqamba, bambuza uma ukuthi yini unani. Wathi anakazi ukuthi umlenze uyaqaqamba. Uthe njalo uvumbuka umlenze ongaka-right wamile isihlungu. Wamile isihlungu umlenze wakhe ongaka-right. Waye kuke esikoleni uma wamthatha mhamba wamise eklinikhi. Eklinikhi ayikho into abamnikezana, bamnikeza ikhalamani bathi akayigcobe uzoba right. Wayigcoba ikhalamani bebuye ekhaya bamgcoba ikhalamani kodwa kwafana konke ngesiZulu. Ngakusasa kwase ngasakwazi ukuhamba. Uma yamhambisa esibhedlela eBreytown. Mayifika eBreytown bamfaka esibhedlela bamsiza wahlala esibhedlela inyanga eziyisithupha. Uthe ekugcineni kwalezo nyanga bathi odokotela basenalo usizo. Wabuya kwaze naye ekhaya. Shembe. Ubaba ngaleyo nkathi ekade esemthwalweni. Wamthatha uma wahamba wamisa kubaba emthwalweni. Wafika wabika kubaba wathi baba ngigulelwa ingane. Umlenze wawo uvuvukele. Useluka nephunga lomuntu ongasekho. Nasikhathi amakhosi athi ngahlezi asilibize lakhe igama kuShembe ongcwele ukuphi naye ingane iphenduka ishosha kade iphile. Shembe wamtshela ukuthi wamthumelela kumshumeli uMkhwanazi. Wathi akahambe emthandazele. Wahamba umshumeli uMkhwanazi wamthandazela. Waqeda lapho wathi baba kohambe esibhedlela. Waphindela esibhedlela basho odokotela ukuthi sebeyakubona ukufa ongaphakathi ethanjeni. Unegula ngaphakathi kwenikhefu unethumba sebeyalibona. Wagula nyaziphezulu kodwa wamsindisa Shembe bampompa ithumba njengamanje uyaphila ngikhuluma ukhona lapho uhleli noma. Amakhosi ukuthi sikhumbule nathi singabantwana bakho ukuthi uphila nyaziphezulu. Nkosi busisane kuzwile.
Baba umthamo uguqule phambi kwesikhathi sasezulwini ethubini elihle lokuzogeza izono uthaksile wamlambo lapho phesheya entabeni zakadabo eFremont ithempeli engilona ikhethuluzi Nkosi yamakhosi njengoba sila sizobabaza ubukhulu bakho Nkosi yamakhosi osenzele zona induku ishaye yasiphindelela izolo kade sivalelwe yiCovid saphinde savalelwa yikhukhula namanje Nkosi yamakhosi abanye basafuna njengoba basafuna amathambo emindeni yabo kodwa ubukhulu bakho Nkosi sibonile wasifaka phakathi kwesilo lasezulwini Shembe ingcwele sidinga zona ezokubonga Nkosi aphansi kokubonga ngami Nkosi yamakhosi izolo umakhelwane wami besithi Nkosi yamakhosi masibiza isonto kuwumthandazo sithi sontweni iy'ngane zakhona ivule irayite kakhulu zicule imemeze kodwa Nkosi yamakhosi lo mama lo wakamakhelwane uthe mayihamba ngale emhlabeni waya kwezayo ufike wabona nayo indondo yomusa ilapha ePhuphethe ufike wabona Nkosi yamakhosi ingane yakhe enenkani isayoni iGolden uthe ubaba ezophuma ngakusasa endlini yaseGibisini yafika indiza ibisisi sengifune kaningi ngumuntu ongatholakali kalula ngihlezi ngisekamlungu iyafika itshela ingane yasekhaya ngifuna ukukhuluma nosisi ithi Nkosi yamakhosi unina wayo ozalayo okade sibiza ngeyinyoni athi amaNazaretha azinyoni Nkosi yamakhosi siyinyoni ezinhle ngoba yibona uNkulunkulu isasemhlabeni Shembe igcina ithempeli Nkosi ugoqile umhlaba umuntu wasemhlabeni ngabe ngiduye igoqa ngoba ugoqile umhlaba ithi uma wayo usefike kwaze kwabi kathathu efike engasekho ngokwenyama yena lo kade sibiza ngeyinyoni uthi ithema ifike uma wayo bephethe imali engango-500 wathi mntanami ngicela ungihambele ungene ebuhleni ngapho ngithi mina kwenzeka kanjani uthi ngithe mangifika ebuhleni ayikwazi ukubona ebuhleni ngikhuluma ngomuntu ohlala eClermont kodwa ongamazi uShembe kodwa uShembe ubonwe ngisho abaphesheya wabona amazwe wonke zonke iy'nhlobo zezizwe zikubona uNkulunkulu kodwa umuntu egibela la ngo-30 akamazi uNkulunkulu Nkosi yamakhosi ithi ithema ifika endaweni yabona amagamthini amaningi ithema ifika yabona abantu abawobaba behlezi ngaphansi kwamagamthini ithe kusenjalo kwase kuqhamuka indlondlo yomusa iqhamuka ifaka umjiva wenge ifake nesigqoko esinophapho olubomvu uthi Nkosi yamakhosi uthema ufika wahlala phansi bonke abantu bahalalisa phambi kwakho behlezi isitshe esihle segolide uthi lento sifike kwazi ikhawu yaze kwabi kathathu uma wayelethe itshela ukuthi hamba uyongikelela ngase ngithi mina nami ngumntwana ngazibutho yathi engenani sithi ngizocela umuntu wami angitransferele ngihambe ngebuhleni bekuthi ubaba useyami uthi ubaba nje bephuma nje wezabuye ngoJulayi la eThekwini lokuphinde ikhona wezabuye ngoJulayi ithi ngizocela umuntu wami angitransferele uma ngitransferela bese ngonikela ngithi cha lapho ekuyiwa khona unikela ngezithukuthuku zamandla akho ithi-ke ngizohamba ngonikela uthi ma ngifike nginikele ngale mali ma ngiqeda lapho ubese ngitshela ukuthi ngizohamba ngiyothenga angazi ukuthi yini le izoyithenga ngicela ungigabisele ngoba ngithe ukunginikela into engiyithikithi athe angihambe ngomhlaba lapho esitsheni segolide Nkosi yamakhosi uphakeme sihlolwa yibona sikhonza Nkosi yenza abantu ngabe siyakhona siyacela sengathi uNkulunkulu angasikhumbula sikhumbulele namakhaya njengoba sila bethi siyinyoni Nkosi sindiza nawe Nkosi siswele wona amandla kube ngakuthiwa sinawe ngabe sikulandela yonke indawo siyacela Nkosi usikhumbule Nkosi yamakhosi ngiyacela ukuthi uma anti besiluleka sizwe ikakhulukazi thina esibancane sibuye sisebenze sibuye siye nasey'koleni siyigcine imithetho esiyinikezwa yona okunye amakhosazàne uma eseganile awayibuyisi imvunulo phambi komnikazi wemvunulo umuntu yathi ngiyibekela ingane yami ngoba ngivele inkosazane asazi Nkosi ngoba abantwana uma beshadile bephume ngenansi behlaza bayafika ngaphela inyanga umuntu ahanjelwe umyeni wakhe asazi noma
sithi isihlabelelo uma umthetho singayidinile abalosehlela. Siyacela ukuthi abantu basebeganile baye bo-anti bawabuza ukuthi imvunulo yenziwani. Le mvunulo umnikazi wemvunulo nangu esihlalweni ngoba nomuntu mayesehambile emhlabeni kube kuyibhuku lakhe bese fungo sakhe kubekwe le mvunulo ngoba imvunulo umuntu okhipha imgidimini imvunulo awuyishiyeli ingane yakho yisa ko-anti bakuphelezele uhambe uNkulunkulu akhiphe isibusiso usuhambe egane uhambe naleso sibusiso ukuze uphile nasemzini usuke ukhulisa umuntu. Ngiyabonga Nkosi yamakhosi ngimnika ongenzele kona ngihambe ebusuku ngidabula umsebenzi engisebenzayo ngihambise ebusuku ngithi ngifika ngisisese ngeke esidini kodwa nawe Shembe ngiyafika. Ngiyacela uNkulunkulu uqhubeke ngokusiphilisa njalo siphilise nomndeni wami ukhumbule imindeni yakithi esethule umhlaba Nkosi usemzini. Amen. Siyabonga isakaza ukuthi indaba yethu Inkosi ngiyibusise.